uzenzipoyisa umuntu oxoxela umuntu wakho uzenzipoyisa umuntu oxoxela umuntu wakho uzenzipoyisa uthando olabantu ababili esithathu uzenzipoyisa uthando olabantu ababili. Kulina sihlukenela ngiyakuthanda ngibonze ngithokozise ngomthetho wendlela kaNkulunkulu sisashwa sokufa ngiyathembisa konke lokhu eKristu azibophe kulishoko kulina sihlukenela ngiyakuthanda ngibonze ngithokozise ngomthetho wendlela kaNkulunkulu sisashwa sokufa ngiyathembisa konke lokhu eKristu azibophe kulishoko ngiyathabatha wena nkosikhona Innocent Ungose ukuba ube indoda yami angibuza makoti kutshela ukuba ube indoda yami ehlangene ngomshado ukuba ube ngowami manje namini noma uvele okuhle noma uvele okubi noma uvele inhlanhla noma uvele kunzima ekuleni nasekuhlupheleni ngiyakuthanda ngikondle ngithokozise ngomthetho wendlela kaNkulunkulu sisashwa sokufa ngiyakuthembisa konke lokhu eKristu azibophe kulishoko ngoba bengizoyikhuluma iyahlukahlukene ngamanga akhe. Ayikho ngamanga akho nawe uzokuba. Oqala ngifuna ukutshela ukuthi angiyena amaphepha. Yokuthi manje seseminondo yokuqala ngabe. Musuku. Ambuza sina amaphepha. Sinodlokolo ngamaphepha. Angiyena umfazi lo unkosikazi okangikhosini. Ngicela sendlela nje ngesakhe kubo. Number 2, ngizokwenza amandla uMose. Umshado yakhula njengesihlahla. Iminyaka suka kulonyaka manje unyaka ngizidingekeze ngizokwenza etha. Ngizokwenza amashado. Masa etha uyapretenda. Mupretenda utshela uNkulunkulu ukuthi kuhle kunabo bonke abantu
besifazane emhlabeni babona abahle naye kuyenzeka babona kodwa ngake kunjengayo emhlabeni usuku etha. Two, maybe ukuthenga something awuyibuza ukuthi malini vele ushaye amabona ethenga abeleni noma ekhaya. Nangingena shopping center akayithi inqolondlulo ngathi isiphakame esincane noma singenani ikhutshwa wuwe iminyaka izibe-5 masondela nabafana bajwayele ukusiza abantu batshele pressure ngisa-etha emshadweni wami uyikhubele inqola nize lifike thina njengoba nizokwenza ithambumose udlungulu thakabhale yonke into ayifunayo ligcwala iphepha lelide okuthiwa ikhaya ligcwala iphepha elide mase ngiqeda ukuthenga inqola sejole eziwu-2 manifike ethilini iy'nqola ziwu-2 ubusumbuza ukuthi ngaphandle kwalokhu kubhalile akukho lokhu uyozizwa esengathi uyakuthanda nje usho inhliziyo ukuthi lo mama wakasho ngathi sokuyathula ndawonye ebese ikhona okunye okusalile uphinde ukuthi asambe siyogoqa. 4 uyamvulela isivalo. Amen. Ahlale ukuvalele. Manje ukuthi ubheke kabi ukuthi asikisi. Abakuba ngisengaphelanga ngabe lapho usukubona ithaphu phambi kwami maphela ngisho asismith kuzohamba ufike lapho ozobe usushe ekuseni ukuthi asihambe sedrobheni wonke umuntu uyazi ukuthi maphela inyanga hayi ukuthi semxabene umshado usukufulile yenzeka ibhadi kumose umshado ufule kancane kwesikhathi uphule unkosikazi kwesikhathi uphule endodeni ma ushesha wakhula unkosikazi uthi usehlaza akasehlaza useyarezina umtshela ukuthi useyabuza ukuthi ngoba kwenze njani awusho ukuthi usehlaza usho ukuthi umshado usukhulile manje ibhadi wakhula uye kuwe wasala uthi ngangeke nguthathe umehamba wasuje alihlahla umshado usukhulile umshado uhamba ukubele usiza kusukela namhlanje uMose kuzombiza agijime njengengane usena uzohamba hambe umbiza ethi ngiyeza uphinde umbiza ethi ngizwile ngiyeza ekuyeza njengoba umbiza akasezugijima ngoba umshado usuvuthile uba njengokuthi uphekela wena ayinela wena uyambiza akazokuyela lento ayizayigijimela wena kanti vele ubhizi ngawe. Hayi usehlaza umshado usuzinzile futhi sobe sithi bantu bami khulani kanye angabikho zobayingane into ezokwenzeka njengamanje nizonoma nihlangane nephasage kumkhisi uzohamba mina isekakuphambana nenye insizwa umshado usukhulile sekuna ma-commitment amaningi ubhizi manje kuney'ngane kunento ey'ningi ey'dala ibhizi hhayi ukuthi awusamthandi ubhizi le mnyaka ethathu uMose ngeke uzumuzwe udlungu amathende ephunyuka kodwa emveni kwamnyaka u-10 uyokuzwe ukuthi nkwi hayi ukuthi usedemela uyobe usezinzile ushadweni akasanalo benyoluselala kakhulumela phosha umshado usuney'mpawu ngicela sithi amen. Kuyabekezelelwana kuyathandwana angeke uzumshada angeke uzobangathandi because umkhethela umthanda kodwa umshado uyakhula ufike lapha khona ni-understandana. Number 2 dlukulu ugamsomabhizinisi
ufuna ukuthi uqale i-trade business. Peace. Peace. Uzobeka isinto bangifuna ebangeni. Musuthi yabona isebane ukuthi kanjani umthoye peace. Nama okugcina akusho ukuthi akukhuluma lokho akukhuluma ngoba ngubaba. University uyacrash. Muzwa sengathi uyajona wena ngajoni.